Kunestori kodwa sonke abanye bethu bayabasizwa siqale. Kuthiwa umfana useduze kolwandle. Uma eseduze kolwandle umbe umgodi. Ulibe hambe uyothatha amanzi olwandle awafake emgodini. Uthatha amanzi olwandle awafake emgodini. Kulo mgodi awumbili. Uqhamuka umuntu othize uthi wenza uthi uyangibona ngithatha amanzi olwandle wafaka emgodini. Ube semtshela lona ukuthi wena ungacabanga ukuthi ungafaka lonke ulwandle kulomgodi. Ungafaka wonke ulwandle kulomgodi. Ube semtshela umfana athi siyafana nawe. Wena ucabanga ukuthi konke okwazi ngoNkulunkulu uzokuqonda nawe. Ukuthi ngosuku olulodwa ukuqonda nawe. Namhlanje bazalwane sigubha ukuthatha okuxoxileyo. Intshumayelo namhlanje ayidingi ukuthi nizwe. Uma uphuma uthi ngizwile ukuthi bengithini akusho uzozwana. Kumele namhlanje uthi hayi uphathi behema njenganjalo. Kumele uthi ubehema because uma ungizwile namhlanje usho awuzwanga. Because sigubha ukuthatha okuxoxileyo. Imfihlakalo yokholo enzima. uNkulunkulu ofika athi mina ngiyedwa kodwa masethi ngiveza kathathu. Lo uNkulunkulu lona athi mengiveza kathathu kodwa umsebenzi wami munye. Sometimes ukuzwa abantu bebekhuleka ukuthi babiza muphi uNkulunkulu. Ubiza muphi uNkulunkulu umukhuleka. Kwesinye isikhathi ukuzwa umuntu athi uNkulunkulu simakade. Ubani usimakade? uNkulunkulu onguJesu. Ngelinye ilanga uthi umukhuluma uthi uNkulunkulu mnini mandla onke. Ubani omnini mandla onke? uNkulunkulu onguyena yena uBaba. Kodwa ngelinye ilanga uthi msindisi, ubani okusindisayo? uNkulunkulu ongubani? onguJesu. Ngelinye ilanga uthi umoya ingcwele yehlela phezu kwethu. uNkulunkulu ongubani loyo? ongumoya ogcweleyo. uNkulunkulu munye kodwa kusho ukuthi wena umdinga ngasiphi isikhathi. So lo uNkulunkulu esimgubhayo namhlanje uNkulunkulu munye kodwa uyiveza izinto eziningi kuthina ngoba ufuna ukuthi I'm available whenever you need me. Whenever you need me. Uma uvuka ekuseni uzombiza ngegama ombiza ngalo. Umbize ngaliphi igama ekuseni kulabo abathandazayo hayi nabangathandazi. Abanye bethu bevuka ngathi nje Christmas. Kulabo abathandazayo utheni uvuka. Khona abathena ungumnini mandla onke. Khona bazothi bebeyoqala isonto bayofaka ama-interviews bayofuna imisebenzi bafaka ngisho amadokhuza emaposini bazothi Nkosi ngicela ungisize. Ungusizo ngalesikhathi odinga ngaso. Khona abanye bathi ngicela ungivikele ubone kulabo abadrivayo ubone ukuthi hayi becishe kwaba ingozi la. Into esizwile izolo kunezithanda sizwa ngengozi ebulala ingane. Ophume lapho uthi Nkosi ulusizo lwami ungisizile. Uyambiza ngoba ulini kuwena ulusizo. Njengamanje abanye bethu mhlawumbe balambile njengamanje bayamcela athi ngiyacela Nkosi ngicela ube usizo lwami ngoba ungumondli kwabanye bethu njengamanje. Kwabanye bethu njengamanje umduduzo omuhle. Because badinga ukududuzwa. Uyena lo uNkulunkulu esikupha namhlanje usijabule ukuthi ngiduduze Nkosi. Abanye bethu ungokuthi ungumandla onke bayabonga. Bancane ababongayo ukuthi sibancane ababongayo. Kodwa uNkulunkulu othi kwabanye bethu ukuthi ngiyabonga.
So uNkulunkulu esibongayo kuyena. So masikhupha lo mkhosi obucabileyo, lo mkhosi ukuthatha obucabileyo. uNkulunkulu uyasikhumbuza ukuthi ngezikhathi eziningi ngingedwa kodwa ngilibe ngiphumela kunina. I'm reaching out to you because you need me. Kodwa ke zimbili izinto engifuna ukukhuluma ngazo esiyifunda kulo mkhosi wanamhlanje. Eyokuqala ukuthi ukuthatha obucabileyo kusifundisa ukuthi we are one, simunye. Simunye. Ngiyazenzela zalapha. Simunye yini ibandla? Simunye yini ibandla? Kunomuntu lana la ehleli khona uhleli ngamasmoma hayi ngoba indawo besiphelile ukuze bekuthiwa ukhombisa nani inhliziyo yoxolo angajikeli kulona ngamasi lo angafuni ukuqhawula uhleli la khona omunye uhleli la emuva ublame ikwaya la phambili uthi kudingakala izwi lakhe lisho lapha emuva kodwa ke unomunye othi laphathwe yini ibandla selingcono hayi manje liyaphetha selingcono ngesikhathi sakhe. Where is the unity? Because uNkulunkulu wethu ngomthetho obucabileyo uyakhombisa ukuthi asicompete bazalwane. Yasibungena kulo mnyaka asicompete bazalwane. Abanye benu bathi ngathi bayacompete. Yazi abanye benu you spend 20 hours awukhuluma nabesifazane. You spend ama-hour, 20 minutes, you trying to ufake i-make-up. Kodwa masungena lana no make-up. Ayikho bayona leyo make-up wade uyifaka. Asiyiboni thina. Kanti uthi kuyobangenisa, kufanele bayibone i-high-heel yabo. Asiyiboni i-high-heel yakho ukungena. Kwabesilisa, nathina. Uzocabanga ukuthi asikompete nebandleni usongena ukuthi bene bangibona ukuthi ngiyindoda. You are just a man amongst men. Uyindoda nje kwenye amadoda akhona la ibandleni. There's nothing special about you. So umoya oqotho uyasifundisa asikompete. Let us be one. Let us be one. Awungaqali manje ukuthi awungibona mina ngizowenzana. Uzozwa mina basecula mina uzoyiza isoprano yami. Nami nginayo isoprano ngisho kumuntu osilisa. There's nothing especially now, but it's especially kubani kulokuthatha okucabileyo. Lokuthatha okucabileyo kuhle ukuthi ube muhle kubona. Sonke siyilungiselela kodwa silungiselele thina. Silungiselela ukuthatha okucabileyo. Silungiselela noNkulunkulu loyana. And uyakubona la uNkulunkulu ukuthi ulusizini esiphambanweni. And size samgqokisa ngokusuka nqanikezwa ngalo wayequnu bazalwane. But ugqokiswa ubani uthina. So there's nothing special, it's the unity. Uma ibandla liyasebenzisana liyahamba. Kwamanje abanye benu bazothi hayi ngizwile kuthiwa ubani ufatshisa sibedlela hayi ukhona uNdlovu. No, mina ke I'm in unity nobaba umbiko. Ngitshela nje manje. Ningacabanga ukuthi ngizoshaya umabe yavana ngisomthini. Hayi mina ngitshela qobo la ngiyamtshela qobo. Ngeke nisihlukanise sifake. Safunda ukholo lolu. Sinemfihlakalo eyodwa, simthandela into eyodwa. Ungacabanga ukuthi hayi ngoba nje mhlawumbe kancane sasesibhedlela ukhona ubaba. Njengomoya ocabileyo. Wathi uJesu mehamba wathi ngiyahamba. Akazange abe nomoya wathi ngiyahamba kodwa ngizolishiyela ini ofana nami obani omoya ocabileyo. Akazange athi kuyimina mina. Ngiyabona. Nina niphatha nidlule lokade phethe. Benifika ngale ngqondo. Yokuthi kuphethe mina manje. Kanti isicathulo sami the day ngasoka lesicathulo sami bese kungilahlekele kodwa. Bazalwana lokuthatha ukucobela sigubha namhlanje basikhombisa ukuthi siba munye. Bengiphuma ngalomnyaka iba munye ungazi ukuthi ngisukaphi ngubani but ngimunye nani ngoba ngokholo lungilethile la. Ngiyangazi ukuthi ngizwala ngiyangazi ngizalwa because why kodwa ngitheme ngena
mengima phambi kwenu nanginika ithuba lithi ngoba sihlanganiswe sihle singcwele. Jesu munye, uNkulunkulu munye, moya ocwele umunye. Uma uphuma kulomnyango kuleli bandla leli, kuleli bandla yasikade wabamba amagqubu uyamsonta, yazi lowo muntu akasasonti ngisho ukusonta, omunye useshone ngisho ukushona, but noma esaphila akakwazi nokuthi wamgcoba. Wena uphume kini wagqoka, yasazi i-energy ephuthayo uthi ngiyagqoka, ngifuna ukuthi mengifika esontweni angibone ukuthi ngidinele. Asingekabona mina ngazi ukuthi ngidinele, mina ngazi ukuthi unenkinga lana. Can you imagine i-energy yokuthi ukuthathu okucwabileyo buthi uthando ubunye, uthando ubunye kuleli bandla esilakhayo. Ngiyolive ngakusho lokho, khohlwa walimala, khohlwa ulimele, usazolimala, but uNkulunkulu munye noNkulunkulu esimkhonzayo. Awukumthande noNkulunkulu munye, because ngeke masuphambi kwakhe masuthi masetha awungena ezulu masuthi ngoba ngangicasukela usibanibani, ngoba ngangicasukela usibanibani, lo muntu ongazi nokuthi wamcasukela. Cabanga nje.